ngizofata nawe. Nizam Africa athokozani sanibonani dumelang absheni endelo. This Dr. Hoti inyanga enkulu yaseGoli uCaptain wezinyanga khehla lamakhehla Mr. Ntsanga. Mamela ngwaneso. Ngisendaweni yaseMondio. My address is 180 Ienham Road Mondio. Ilangi khona. Uma uzala, do make sure that you book your appointment. Ungaveli nje utheleke kuphela because of you won't be able to get me. Angitholakali galula. Nguphunyuka bamphethe. Phunyuka izitha zimphethe. Udokotela uthi inyanga enkulu yaseGoli. Mamela ngwaneso. Nansi indaba ithi Dr. Hoti today uzokhuluma ngani? Sibone nje topic enkulu ngabantu abakhulu. You see a topic ebhale ZCC Bishop Lekganyane versus Shembe Church. Noma Bishop Lekganyane and Shembe Church. You know ke batla o bua ntho nngwe today. Before ke bua ntho tse ngata, let me just talk about isigubhu sami uMamiliyoni. Isigubhu sami uMamiliyoni isigubhu esikwazi ukwenza ukuthi umuntu abe nemali. Regardless of any religion or a faith base of which wena uyalandelela. Lesi sigubhu sibiza imali engange 25,000. Listen to me very carefully. Uma lesi sigubhu sibiza imali engange 25,000. I-20,000 lezi igubhu ezu-2. Kuphuma isigubhu sesifazane senduna nensikasi. Lezi igubhu ziphuma zu-2. Uma ziphuma zu-2, which means each zibiza imali engamalini nge-10,000 rand. Then i-25,000 rand umihlangene kanje ku-25,000. 10,000 igubhu ezu-2. 5,000 is for your cleansing rituals, cleansing remedies, of which I'll be applying kuwe, so that umuhamba nesigubhu impilo yakho iyoshintsha. Then emva kwalokho uma wena uthi Dr. Hoti mina ngifuna isigubhu uMamiliyoni C1 without sesifazane noma ngithathe sesifazane ngishiye senduna ngithathe induna ngishiye sesifazane lapho ukhokha imali engange 15,000 rand. Ufika la ekhaya kaWhoti nenkukhu ezu2 sigeze maqeda kugeza ukuhlambe sikuhlambulule. Uma qeda kuhlambulule bese emva kwalokho uzabeke manje wena ke usuthatha isigubhu sakho uhamba naso ke ekhaya. Lesi sigubhu usithuma la wena ufuna siye khona. Awutshelwa mina nginyanga ukuthi lesigubhu lesifuna sikwenzele ini. Inkinga yethu i1. Number 1, you come to me with your own problems. Mina I engage nawe on those kind of problems of which wena you came with. But uma mina ngingage nawe kulezi inkinga wena ozenaso, uyakhohlwa ukuthi mina ngihlali nawe. Naki jula mo jula nting. Naki dulile wena. Mina ngihlala eMondio. Wena uhlala somewhere in Free State, uhlala somewhere in. Uma wena ususuke la, usubeke yonkinto enyangeni. Kanti inyanga inikeze ithulusi lokuphila, of which this tool of which wena uyiphethe kumele uyisebenzise. Uma ngithi kuwena uMamiliyoni akafuna ukuthi uhave uqansi for 3 days, do that, uzokusebenzela. Uma ngithi uMamiliyoni akafuna ukuthi udle inyama yengulube for 3 days, ungayidli inyama yengulube for 3 days. So inkinga yenu uma niyabantu niyama clients, uza enyangeni with your own intentions zokuthi ufuna ukuphila, but uma uphuma ngomnyango you are not implying that. uMamiliyoni uyayichintsha impilo zabantu. uMamiliyoni uyazenza izinto ziyenzeke, but uMamiliyoni udinga umuntu ohlakaniphile, udinga umuntu othi ingqondo yakhe isihluzekile, udinga umuntu othi impilo yakhe isinamandla. Mina sengifuna ushintsho phezulu impilo yami. uMamiliyoni needs someone like that. uMamiliyoni udinga umuntu onalo mqondo loyo. uMamiliyoni akamdinga umuntu othi yena ufuna uMamiliyoni but akekho serious. No. uMamiliyoni needs someone oyukuthi une passion ngempilo yakhe, une drive ngempilo yakhe, someone of uthi ufuna impilo yakhe somewhere. Lento siyahlanganisa sibumbe
kube into eyi-1 iyokusebenzela, lento iyokwenzela imanga phezulu kwempilo yakho, lento yokushintshela izinto phezulu kwempilo yakho. Akusizi ukuthi uhambe inyanga, but uma uhamba lesisangoma lesakho, impilo yakho isaya phansi each and every day. Bese abanye uze umuntu athi no, thina sihamba inyanga ngaphansi, sihamba nje inyanga yomndeni. But lo nyanga yomndeni mina I'll tell you ukuthi is the reason why namhlanje usahlupheka. Uyahlupheka na today ngoba uhamba inyanga yomndeni. Ngicela uphume ehle, ngiyacela bo Msindo, uhamba inyanga yomndeni. That's why you are poor even now. You are poor because of uhamba inyanga yefamily yakho. The reason why you are poor ingoba uma wakho wayesejola nale nyanga le nyanga isiba nomona kwingane zika ma wakho. I can tell you mina ukuthi kuyimanje ngoba impilo yakho ihlangahlangene, le nyanga yakini ehlala ilethwa njalo each and every day uqinisa umuzi iyona ihluphekisayo. Ngoba isiyabona ukuthi nibheke nje yona yodwa, anibheka ngabantu ngaphandle. So isigubhu uMamiliyoni engihleli kusona ukuthi uMamiliyoni ubiza imali engange 25,000 uma umthatha ehlangene kuyinduna nensikazi. Uma bafuna behlukene uyamthola ngemali engange 15,000 rand. Then sibe nesigubhu, isigubhu ekuthiwa isigubhu somzimba. Leso isigubhu ukuthi usebenzisa your own sperms kuze ukwazi ukuthi ube nemali. Sibiza imali engange 15,000 rand. Then ukuhlola ke la ekhaya ke I'm running a top special yokuhlola ngemali engange 500 rand. Uyabhuka uma uzobona uDr. Oti inyanga enkulu yaseGoli, inyanga ehlelekile, inyanga enhle. Inyanga ehlelekile impela. Ngisendaweni yaseMondio la ngisebenzela khona abantu. Mondio. That's where I am. La ekhaya ke kunesiziba la sigeza abantu khona ukuze impilo zabo zikwazi ukuthi zishintshe. Iwona umsebenzi wami onguphethe lawo uloyo omkhulu. So manje ngiza ku topic ebaluleke kakhulu. Kigilo bua ga khomu ya bo monare. Khomu re pepile re ditšhuana re sena selo. Khomu wa re pepa wa re dia batho. Le khono re batho khomu e kgolo, khomu ya Thabasione, khomu ya bo monare wena Monishapula letsatsi le tlhabile. Ngizokhuluma ngomprofeti omkhulu, the prophet of the Zion Christian Church, Prophet Lekganyane, Bishop Lekganyane, Mookamedi Lekganyane. Abantu abaningi they say ZCC inkonzo ekhethulula amadlozi. Abantu abaningi they say ZCC inkonzo engazwani namadlozi. You know, sometimes in order for you to know something, you need to go to uge uye lapho uloyiponela ulowutlwa. Uskebe wari wena uzwa kuthiwa inkonzo inje bese wena awuyi lapho, ake uye uyozwa. Ayikho inkonzo emhlabeni, I'm telling you this, ayikho inkonzo emhlabeni kwelakithi likaMthaniya inkonzo ehlonipha amadlozi ngenkonzo yeZCC being followed by inkonzo yakwaShembe. iZCC in Africa yonke inkonzo number 1 ngabantu abaningi. ZCC, you can Google for yourself. ZCC inkonzo enkulu emhlabeni wonke jikelele. La eNingizimu Africa iZCC, it's leading by more than 24 million people. More than 24 million congregants, church members. I'm not talking about lezi inkonzo nyana zasedrobheni ekuya abantu abazenza amamemba ngasama member. I'm talking about inkonzo enama member adlula 24 million. While inkonzo yakwaShembe by calculation inabantu mhlawumbe abayi 4 million, 5 million. ZCC ilida ngabantu abayi 24 million. Kuimagine nge-pilgrimage ePhasika, it was more than 9 million people of which went for a pilgrimage. So, kule yankonzo uma ungena, first and foremost, uhlala enkonzweni ngaphakathi. Kunomnyango wobaba, kunomnyango womama. Abafazi namadoda eSiyoni abahlangani. Basadi kamona, banna kamu. Uma uhleli ulalela izwi,
umprofeti uyafika kuwena ethunywe umoya osuka emadlozini akini. Eish, awungikutlure kere maitha, awungikutlure kere mo wena. Uma usezesisi umprofeti uthunywa umoya eze kuwe azokutshela ukuthi abakini bafunani, abakini bathini. So inkinga yenu ukuthi nihlanganisa idlozi nomuthi. Idlozi yidlozi, umuthi umuthi. Idlozi liyasebenza without umuthi, futhi umuthi uyasebenza without idlozi. Lezi inkonzo ezinkulu zisebenza ngamadlozi. ZCC inkonzo yamadlozi batla go botsa gore badimo ba reno ka le godimo ba reng ka wena. Badimo ba reno ba nyaka eng bophelong bja gago. As much as wena impilo yakho uyiphusha, uyazazi uyaziwa ngapha nangapha, umprofeti uyini. Sometimes you need now ukuthi ukhulekelwe abanye abantu. And ZCC angifuna ukutshela manga inkonzo enye yemihlola kuri kereke nngwe ya mihlola batho bale ba phetha ditaela tša badimo. Batho bale ba phetha ditaela tša badimo. And to tell you something ukuthi wena uyazi uma umuntu 90% yaba profeti base ZCC, those people were supposed to be sangomas, all of them. But bathathe ubungoma ngendlela yenkonzo. Bathathe ubungoma ngendlela yenkolo. And what I like mostly about ZCC Bishop Lekganyane, Moadu wa Maphako a Monare, Khomu, Mila Khobu banna, is that Monare Bishop Lekganyane is someone of which he has power, but he doesn't like power. Why am I saying this? There are these useless churches. Eguti, the leader of church, number one, uzibiza uNkulunkulu, uzibiza iProphet, uzibiza imillionaire, uzibiza angazi yonke into, uzibiza umprofeti, uyena oprofeta abantu, abanye abantu abaprofeti abanye abantu. But in ZCC, abaprofeti bakhona abakwazi ukuthi bakuprofitele impilo yakho. Akusukuthi uBishop Lekganyane uma ase Moria, wena you'll have to go to Moria for help. No, you can even get help kwi-ZCC yaselokishini. La kungena khona ama-building amahle nan to show how powerful ZCC is. So ngizama ukuthi wena lena inkolo yamadlozi, inkolo yokhokho bethu. Let us recognize abaprofeti bakwantu. Sikwazi ukurecognize abaprofeti abakhona eBhayibhelini, oMose, oAbraham, oIshmael, oJakobe, oIsewu, oIsaac, oDavide, ifebe lezi, oSolomon. You get my point? oSolomon. But why can't we recognize abaprofeti bethu bendabuko? That's something eguti is wrong. We need to recognize aba prophet bethu bendabuko la vya ngihluphela ngazo ngizalana ngayo. We need to recognize abelaphi bethu bendabuko naba prophet bethu esibanikezwe amakhosi noma uNkulunkulu. ZCC prophet, ZCC bishop, ZCC bishop Lekganyane Moadu wa Maphako a Monare mpo ye kgolo ya Thaba le Maralla. I wish ZCC kungathi ingandlondlobala more than what it is today, because this one of the spiritual strong churches esinazo emhlabeni ezineqiniso. ZCC doesn't claim power from anywhere, but it does have power. Shembe Nazareth Church nayo inkonzo yamadlozi. I'll continue ngale topic uma isikhathi siya. Ungakhohlwa ngise 180 Ianham Road Mondio, Ianham Road Mondio, Johannesburg. Ilangi khona consultation, it is just 500 rand. Please make sure that you do book ngoba angihlali ngikhona. Yabonga. Consult now.